Zinamashumi amabili nesishiyagalombili kuNhlangulana kusihlwa ngolesithathu la kuMzansi wethu channel 163 nabenkosi manginibengelele nginamukela akasibheke nje mbukeli ukuthi umi kanjalo umhlahla kwesimo sezulu namhlanje kusihlwa kanjalo futhi kusasa siqala kusifundazwe sethu esihle sakhona lapha Eastern Cape eMonti bukele zobe liboze ngamafu amazoshisa phakathi ka15 no20 kanti bukele okhona lapha eGqeberha khona ke zobe lidliva kusasa izulu amazoshisa ku13 no17 obheke nje mbukeli okhona lapha eFree State koBloemfontein lindela ke nakhona ukuthi kusasa layidliva izulu amazoshisa phakathi ka4 no12 obheke nje khona lapha naSasolburg nakhona udouble fana azoqhubeka lidliva izulu kusasa amazoshisa phakathi kwakhe u5 no14 kanti bukele masingena la eGauteng ngoJohannesburg lapha eSoweto izobe lilihle nje ngempela izulu amazoshisa phakathi kwakhe u8 no14 sibheka nje lapha eVereeniging ngo-Orange Farm khona ke layidliva kusasa izulu amazoshisa phakathi kwakhe u5 no15 mbukeli okhona kusasa lapha kwaZulu Natal izoqhubeka lidliva ngempela izulu mbukeli amazoshisa phakathi kwakhe u17 no24 obheke nje makhona lapha eMgungundlovu cha khona izobe lilihle ngempela izulu kusiyofika lapha koBhulu amazoshisa phakathi kwakhe u11 no22 obheke nje makhona lapha eLimpopo Parabhola mbukeli khona ke lizobe liboze ngamafu amazoshisa phakathi kwakhe u13 no25 sagijima sibheka lapha koPhulukwane nakhona izobe iphumile inhlamvelanga amazoshisa phakathi kwakhe u7 no21 kanti mbukelo omuhle nangomthandayo olapha eMpumalanga eMbombela kusasa indlela izobe lilihle licwathile izulu amazoshisa phakathi kwakhe u9 no25 obheke nje makhona eSekhunda khona kudabathe ukushintsha ngani ngoba kunamathuba ezivulo zowalindela amazoshisa phakathi kwakhe u6 naye lapha u19 anguye u3 no17 makhona lapha ko-Northwest Mahikeng lihle ngempela izulu licwathile obheke nje makhona kusasa lapha Rustenburg nakhona izoqhubeka liqwathe izulu amazoshisa phakathi kwakhe u7 no19 sibheka nje kusifundazwe sakhona lapha ko-Northern Cape Kimberley kusasa-ke liyadliva izulu kulezo zindawo amazoshisa phakathi kwakhe u7 naye lapha u13 udouble fana makhona lapha Appington lindela nakhona futhi kusasa izoqhubeka lidlive izulu amazoshisa phakathi kwakhe u10 no15 obheke nje makhona lapha ko-Western Cape ko-Cape Town koGugulethu mbukeli liyadliva kusasa izulu amazoshisa phakathi kwakhe u12 no14 sobe niboze ngamafu-ke makhona lapha ko-George ko-Springbok ko-Carvina amazoshisa phakathi kwakhe u11 no16 mina-ke ngithi bekulo umhlahla kwesimo sezulu namhlanje kusihlwa kanjalo nakusasa kwesithela umusa.